Osanibona. Yebo. Mando sinjani kabawo? Siyaphila masibese njani? Siyaphila mfowethu, siyaphila. Hayibo. Ngithi angize la kuwena mfowethu. Ngizokwazisa. Ngoba ukukwazisa phela. Ngenzela ukuthi nawe ungaboni sobona lokho ekuphithizela nje ubona abantu behla benyuka namathushe ebusuku ngathi kwenziwani. Sizama ukulungisa lolu daba lokulahlekelwa inkukhu lapha ekhaya. Manje uNdlovu uselanda umelaphi. Umelaphi wani? Umelaphi wendabuko makhelwane. Hayibo. Usho ukuthini mawuthi umelaphi wendabuko masibese ukhuluma ngani kahle? Inyanga nje makhelwane ngikutshele nje ngesizulu ulandele inyanga. Inyanga? Izofika namhlanje ebusuku. Ngodaba lwezinkukhu manje inyanga izonjani masibese izoletha izinkukhu iyazidayisa izinkukhu mhlawumbe. Izocupha ngani yakwethu, izocupha umuntu olokhuza inkukhu. Icupha ukuthi kube njani? Anginalo ulwazi ke kahle mfowethu ukuthi ucusha ukuthi kube njani kodwa engikwaziyo ukuthi njengoba silahlekelwa izinkukhu bekufanele ukuthi kube khona into esiyenzayo. Hayibo masibese ngeke kanti masibese awusakholwa yini wena masubizana nezinyanga? Hayi ke ngiyakholwa ke mina nawe uyazi. Futhi ke nalokho engikwenza kusakulandela kona ukukholwa ngoba ivangeli lithi asibahlonipha abanikazi bemisi. Manje umnomzana lapha ekhaya ngaba kuyisona sinqumo asithathele kuyiyona ndlela abona ukuthi isona sixazulule ukuthi akabize inyanga izocupha. Ayikho bengizoyenza makhelwane. Awu masibisi, Ayikho into engizoyenza ngeke masibisi. Manje le nyanga izokwenzani kahle kahle izomenzani lo muntu kanti yona? Angiyazi ke phela mina ukuthi uzokwenzani kuyona ukuthi uzofika yenzeni. Mhlawumbe izomenza khukhumalelwe isisu, abe nesisu esingaka intaba yase Dubai, noba abe nale mlenze emkhulu engathi ilaba kuthiwa enibane nesifo sendlovu, noba abe nezimpondo. Noma abe namaqhunyaza amehlo angazi makhelwane ukuthi kona kupho kuzokwenzeka. Isihluku esingaka masibisi ngezinkukhu nje masibisi ngezinkukhu kanti izini izinkukhu kangaka masibisi. Nami makhelwane ngebhlungu impela kodwa ke uyacabanga yini ukuthi lento ingadlulela ezinkukhwini igcine sekuyizimbuzi sekuyizinkomo. Ingakho kufanele inqandwe manje ke kubonakala ukuthi sisizakala kanjani. Kwaphela udaba kade selikhuluma bakithi. Manje ngingakwazi ukufika masibisi. Ufika wena bani? Uyapi? Cha phela njengomakhelwane nje ngifike mhlambe ngisobonisana naye inyanga ukuthi siyenze njani. Kahle angisho ukuthi kunomcimbi. Angisho ukuthi kunomcimbi kaNdlovu. Kusekuzofika inyanga. Kusho ukuthi into eqondene nomndeni. Angikwazi ukuthi ufike uyaphi. Uzobonisana nenyanga uyikholo. Nami ngizobe ngingehleli ngisho ukuhlala lapha kuleyandlu ezobe ifikele kuyona. Ngizobe ngizihlala endlini yami benze into abayenzayo noNdlovu. Angikwazi ukuthi uzofika uyaphi. Into yomndeni makhelwane lena. Kodwa masibisi ngeke ngasenihamba kakhulu masenzoze nibize inyanga khukhumalisa abantu izisu. Ayingeke masibisi. Wemakhelwane ikhathaza phi lento ngoba ngicabanga ukuthi kufanele ngabe uyajabula njengomakhelwane wami. Kade sasikhulekela nawe lento singazi ngixakeke nawe ukuthi izinkukhu zami zishona phi. Cha phela masibisi yazi lo muntu usezoshintsha njalo mhlawumbe usezoyeke ukutshontsha izinkukhu zakho mhlawumbe usezoyeka. Uselethi kakhulu makhelwane uzoshintsha ngemva kwendaba. Uzoshintsha isisu sona esithwele ngabe kuzobe kuyisu ngabe kuzobe kumlenze kuzobe kuyizimpondwa ngazi. Uselethi kakhulu ukushintsha. Yazi ngempela abantu bayashintsha masibisi ngekwazi abanje abantu bayashintsha ngekwazi mhlawumbe usezoyeka. Lukhulu ushintsho ozokwenzeka empilweni yakhe ngemva kokuba inyanga imsebenzile. Lukhulu kakhulu ushintsho ozokwenzeka makhelwane. Masibisi kodwa mina kanti ngempela usekwaphela lapha masibisi uthi mani nenkinga lapha kwakuthandazwa kukhulekwe nje bese kuphelela lapho. Hayi angakayeki nami nje ukuthandaza ngisaqhubeka futhi nangesikhathi inyanga ibhizi ngala ngizobe ngithandaza ngalo. Cha ngeke lento yenyanga nje mina ngizwa kahle masibisi izolimaza abantu abantu bakabani. Cha ngempela inyanga yokuthi izinomgozi nanokuthi makhelwane yakhathaza kangaka lento wena kanti inkinga yakhe kuphi nale ndaba. Akufanele ngabe uyajabula ngoba lento kade ngikhathazile. Cha phela ukuthi nje nami ngikhathazeke njengomakhelwane ngoba masibisa abanye abantu abazazi lezi zinto bazogcina bethi mhlambe seniyathakatha yawazi lokho bazothi seniyathakatha masibisi ayikhuleka nganakho akekho umuntu wakule ndawo ongazi ukuthi inyanga bonke ubabona bemisile imizi nje babhizi ngazi izinyanga nezangoma nani akekho nje umuntu ongayazi inyanga akekho umuntu ongayazi inyanga ukuthi yini inyanga mengabe abantu befuna ukulungisa imizi abasebenzisa zona izinyanga lezi ngoba vele abafuna ukuthandaza lokho. Ngeke masibisi ongcona sithandaza umtshela indoda yakhe iyeke lento yenyanga ngeke. Angiphika ngendaba yokuthandaza makhelwane umbuzo wami uthi kuwena sizobe siqalana ukuthandaza kade sasithandaza kwenzekeni ngendaba lezi inkukhu. Nami ngithake ngimiyeke uNdlovu adlala indima yakhe njengendoda. Udlala indima yakhe ke manje ke ngizobona lapha kodwa ukuthandaza ngeke ngikiyeke. Kodwa phela nawe njengomama wekhaya fanele umbonise umyeni wakho. Yazi amanye amadoda phela awazi ukucabanga kahle. Wayebonisile ngimbonisile uNdlovu. Wathi lokho afuna ukwenza indlela yakhe mina mangithandaza naye uzokwenza ngale ndlela manje kufuna ngenze njani ngiphikisana noNdlovu ukuthi mayifuna ebona ukuthi inyanga ezosiza kulolu daba ngithi mina akayeke indaba yezinyanga
Ngubani mina ngumakoti phela mina lapha. Asihlale masibisi ke sithi ukuxoxa impela ngalo mhlambe sithanda senanokuthandaza masibisi ungaqala uhambe sisi. Khuleka kabawo. Sobe ngithandaza lapha yana bona ngifuna ukulungisa lapha endlini engasenhlale unyanga yakhe uNdlovu ingene khona naye balungisa lento kodwa ngizobe ngithandaza ngale egumbini lami lokulala. Usuyahamba singathandaza. Ngiyahamba kabawo, ngiyahamba mfowethu. Ungasala uthandaza nje ngilungile mfowethu ngiyothandaza endlini. Engikubikela nje. Usiyami kanti yabona phela nje abantu abathanda izinto uma sibisi kanti yini bona ukuthanda izinto yangaka sebejaha kubiza inyanga ngabe siyathandaza bese kuphelela lapha. Mina ngizothandaza ngedwa ke. Awu Nkosi, awu Simakade, awu. Nakho konakala ngenelela kuyonakala manje kuyonakala Nkosi. Ngicela Nkosi ukhulume noma sibisi nendoda yakhe Nkosi yami bake bayiyeke lento yokubiza inyanga kuzolimala abantu. Inyanga ziyalimaza Nkosi, ngiyazazi. Ngiyacela Nkosi uyiguqule yonke lento. Nalomuntu obentshontsha inkukhu zamasibisi Nkosi uzoyeka. Usezoyeka manje kuyintshontsha Nkosi bangasomsindise nje kule nyanga ezayo uzoshintsha Nkosi. Uyacabanga Nkosi maselima elimala lo muntu lo elinyazwa ile nyanga kuningi okuzonakala. Uyacabanga Nkosi mase kuthiwa uyashona lo muntu uyacabanga Simakade uthi ngonakala kanjani? Ngeke kulunge Nkosi. Ngoba oqala umuntu nomndeni Nkosi unabazukulu bakhe abathandayo Nkosi abasebancane abadingayo unengane unomyeni ngeke kulunge Nkosi ashone lo muntu ngeke kulunga linyaze le nyanga. Vimba Nkosi vimba uzoshintsha emva kalokho uma ngamsindisa abantu uzoshintsha ngeke aphinde. Ngiyabonga ke Nkosi bye amen. Kodwa masibisana yenzani lento ngempela ngeke. Ngeke ngizoyibona ngizodila nayo lenyanga mina ngizohamba ngiyoyikhweshezela ngisho nangezinja ngeke ngivume ingene kuloya muzi. Ngeke ingene uyijijela ngisho nangamanje. Ngihlala la ngiqalaza. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile kulabo abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.